Wesley, Slee. Yes, ayifusaki man. Xa uyakujwayela wena mfethu yazi masana uphume kumina mfethu. Usuka uzufebele noma pizza pho. Mapizza pho. Njengoba nesandla sisodwa uzokhaga kanjani lo muntu? Xa Slee mfethu yazi uyakujwayela. Yasethi yathi phuma kumina mfethu Slee. Phuma kumina. Jwayela lo. Jwayela le ntombazane. Yes. Aw. Kanti lo mabhiza wakho futhi akanaso isandla. Hey Marazo na uyeke futhi ukuthi mabhiza wami leyo. Marazo akanaso isandla. Namaphoyisa wakwazi ukumbopha. Yes. Yosliya kujwayela yes. Jwayela kaphela le sheri yazi. Asi ngathi kangaphuma imali zalo mfowethu. Ngathi kangaphuma imali zalo siqanganyana. Khane lokho kusilija kutshela. Uzoma sane kucasu ngiyamazi itsadi imali lecheri. Yeah. Man. Ukwazi kanjani ke lokho ukuthi le ntombazane ithanda imali ngoba wena unayo phela imali and ikuthola nawe. So yenzeka kanjani yonke lento? Mara zosuba personal manje. Woga futhi yafona le. Slee, ngithe phuma kumina. Awukwazi ukushaya umene omthophu njalo nje. Phuma kumina Slee nomzimba okhathele man. Basket. Wemshana. Yemena malume wakho umbube la. Ngithi mina njengoba ufuna ukuvakasha. Hayi mshana wami ungeza ungesabi. Fike nje unetheseke kuyini le? Malume malume manje